Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi ukubuka lesibalo sethu enginaso la. Ngizama ukuthi sibe nezibalo eziningi noma izibonelo eziningi ezizokwenza ukuthi ukhumbule ukuthi sisebenza kanjani ngebalo enjengalezi nangokusebenzisa ifundamental theorem yecalculus yethu. Asibone sino f of x, f wethu omkhulu, saba nophawu lwesibalo, saba no x squared ezansi, saba no x enzansi. X squared qaphele ngithi besingakajwayele kakhulu ukuthi sibe no squared ngezansi, kodwa ke ngiyazama nje ukukutshela manje ukuthi uqaphele ukuthi into enjengalezo zikhona. Sibe no x nje kuphela la, sibe no cos t ezansi kuno t, base siba no dt. Esizama ukuthi sike sikushintshe noma sisebenze ngakho kakhulu uma sekukhuluma eze fundamental ye theorem, yikho lokho engikusekele ngaphakathi nendawo ikona ukujwayela ukwenza njani ukushintsha. Asithi bengikudwebele umdwebo ke, ngabe mhlawumbe ubukeka kanjani umdwebo wami? Asithi mhlawumbe ukanje. Ngiyahlawumbisa nje ngoba senza umdwebo ongaqondile ngqo. Asithi umdwebo wami kanjalo ke. Uma umdwebo wami kanjalo, ngise ngibe no c ngapha, sengudwebela ngamachashaza umugqa wami, kodwa kunani ke siyabona ukuthi uc wethu ngabe mhlawumbe sithi subambe ngapha, sikushintsha umbala. X squared wami sengikhuluma indaba ya c, bengithi x squared wami ngizibe ku x la, x squared wami kuphi ngithemba iyabonakala imigqamo engiyidwebelela ngaphakathi kule ndawo, phakathi nendawo kwa x no x squared. Base ngithi mhlawumbe la besingathi nanku ku c wami, bengithi nje bangasithi siyahlawumbisa sithi khona u c, sithi u c wami nanku la. Asibone ukuthi ngabe siqhubeka kanjani. Phakathi nendawo khona u c, okusho ukuthi mhlawumbe sesisinqamulile isikhala ngithi phakathi nendawo bekungakabi khona u c, nje bese ukhona ku c sekuvule kumoqa, sekwenza ukuthi u x ubele nesikhala sawo wodwa, kwenza nokuthi u x squared wethu ubele nesikhala sawo bodwa. Asibone ukuthi ngabe siqhubezela kanjani. Ngabe sibalo sethu sithi ke esokuqala u c phezulu u x ngezansi plus kubu c ngezansi x squared phezulu kusawu cos t over sesengithi d over u t wethu sibe no dt. Uyabona ukuthi sinezibalo ezifanayo kodwa ke sezinqamliwe zabambili ngenxa yani, ngenxa yokuthi sinesikhala sawo wodwa x, sinesikhala sawo wodwa u x squared wethu. Asibone ukuthi uma sifuna ukuyiguqula noma ukusiguqula lesi sibalo sethu, sesizovela siyinto enjengani, sesizovela kanjani. Ithi ngino x phezulu no c ngezansi, ngizama ukuguqula esani lesi sethu sokuqala. Yabona nemibala ethi iyafana, ngifuna ukuguqula lesi sethu sokuqala. Siguqulwa kanjani isibalo sethu ukuthi okuphezulu nokungezansi kushintshe ihlalo? Sifaka bani u-negative emva kophawu noma ngaphambi kokuba sibhale uphawu lwethu lwesibalo, sifaka bani u-negative. Asibone ukuthi ke singabe sinento enjengani la ngezansi. Siqale ngale, singabe sino f omkhulu prime x, sino negative, uyabona singawukhohlwa. Ngabe sino cos esikhaleni sika-t sekungu x ngenxa yani ye-fundamental theorem of calculus. Ithini? Ithi guqula igama eliphambi kwalesi kwaloko esisebenza ngako u-cos wethu, uguqula ususa ku-t uyisale ku-x. Ngiyabona ke manje ngabe sesinani nangale sesino cos x squared wethu no x squared ngezansi. Ngabe sesithi ke times ba 2x wethu njengokomthetho. Okungasipha ini? Kungasipha u-minus cos x, selelo x ngezansi, sibe no 2 cos x squared ngezansi, siba nobani? No x wethu. Base umphumela wethu uthini? Uthi x
sibe no cos ababili x no cos no x squared nangu cos wethu o negative kalula.